Ibhadi-ke la mfethu. Oh, ise entweni enjalo, oh showcase. Ekuse, ekuse. Edolobheni. Abazi kunzima. Mfethu. Salute. Sikhiphane edolobheni nika lami. Mfethu kunzima, kubi. Kubi. Kubi, kubi. Siyi-South siyanaba. Kodwa phela bese Ya nami mfethu wasegama lakhe bese akikho grand njengamanje. Ungakhuluma mfethu. Ngikho grand. Ungathini Tiyo mfethu? Uma igama lakhe kuyaziwa. Ngiyayithanda ingoma yenu bafethu. Ngicela ningiphushela yona mfethu nabanye abantu. Ah, mfethu dog siyabonga. Salusa kakhulu mfethu yona le. Mfethu. Siyabonga YC mayinika correct mfethu ayikhuphuke. Siyithola kanjani mfethu? Awusondele Tiyo kancane mfethu. Siyithola kanjani? Sisho bafethu, itiyo le eyamaqatha ayiqoba bafethu, sinengoma entsha bafethu, igama layo title yayo edolobheni. Siya-expressa nje ukuthi kunzima kanjani edolobheni bafethu, siyazi bafethu yabo. So ingoma ikhona bafethu, iphumile, iyatholakala ku-Spotify, YouTube, kahle kahle kona wonke ama-digital platforms, TikTok, kahle kahle ziyakhala. Khona umuntu ongihlebelile wathi nisebenza kwenye ishandisi njengoba senisenakhipha idolobha nje kuneshandisi eniyisebenzayo. Anihlebe phela bafethu. Ngisho Hayi, ngoba vele vele umyalezo, vele umyalezo vele. Igama le project umyalezo nama tracks awu 9. Kanjalo yabo produce shout out to KM mfethu. Shout out to uWanda for ukuthi naye asisize Alungise lapho, lapha. alungise lapho nalapho KD Music. Okusho ukuthi i-date angazi. Siyayifinalize kodwa-ke yona isikhona bafethu, Isiqediwe. sealed, isemabhokisini, sishoda nje ukuthi sithi thathane nawo. Mfethu. Ukuthi uyayizwa Yebo, yona. lo. Eh, mfethu. Sizonithola kanjani mase siyifuna? Because vele idolobha lizosenza sifuna ukwazi ukuthi siyithola nini le-album. Yonke indawo. Bafethu, ningasifollowa mina uTheo amaqatha ayiqobayo, ipage lami ku-Facebook, mase kuthi i-account yami uThabani Theophilus Mzimela. Also naku-Instagram it's the same thing, naku-Twitter it's the same thing bafethu, the handle is the same bafethu, hluka ipage nje kuphela, nizoyithola bafethu, izoba ikhona yonke indawo. Njengoba echaza mfethu. Lo umhlonishwa lo aka Tong Pop. On social umhlonishwa nazi yonke indawo, TikTok, Instagram, Twitter, yonke indawo mfethu. Unazi as in NUZ? Yeah, NUZ, umhlonishwa lo NUZ uhlangene nomhlonishwa. Mfethu. Into enjalo nje. Mfethu, siyabonga kakhulu bafethu. Mfethu, wayisi salute. Salute. Ngingathi nje mina awubathi kunzima edolobheni. Umhlaba ke ngenzeni? Awubathi kunzima edolobheni. Umhlaba ngenzeni? Bathi nzima edolobheni, nkabe ngikhumbule emakhaya manje. Hey, khumbula umama nobaba bengiyala ubunzima bedolobha, bethi angeke kube lula umona ukhona into yakhona. Nami ngi-understand nokuhluleka into yakhona, kubalulekile ukusukuma ngiphindele khona, lekelele nangeprayer, ngiqale ngokubonga and ngiyakholwa uma ngenza kanjalo kuzoba moja. Bathi angiphushe ngingasaba, ngime ngiqine idolo, ngingabisakhala, ngibonga umdali, ngihlabe ngalo idolo, ngingakhali ngedolobha, ngibonga impilo at least ikhona. Nokuthi kanjani ngithathe imithwalo ngivele ngisuke khona, mhlawumbe kuzoba ngcono uma ngimuva, mhlawumbe nje singakhipha masibuya, mhlawumbe nje nomzali engajabula uma ngibuya ngiphethe imula ukuze sonke siphile good la ekhaya. Ekuseni ngishona khona ngeke ngondi. Abanye baduke ekuseni basebenza, thina besibambe inkunzi, kuze kahle ukuthi umzali uyangidinga Eish. kodwa kade wamfihla. Eish. Zosebenza eThekwini ke mina, imali ngiyayidinga, uma sekunzima edolobheni. Njalo nje. Siyabonga bafethu. Salute, salute, inkakha.